It's Young Cannibal. Welcome to YCLIVE. What up? Emakhaya, I hope nigrandi. Mina ngi-right kakhulu. Elami igama ngu-Young Cannibal, izimzima encane, King Ken, YC, Ytoda, sazohlekwa. Ubukele i-YCLIVE. This is another episode. Ngiyakwamukela if uyaqala ukuyibuka lolu hlelo lukhuluma noma ingane sifuna ukukhuluma ngayo. So today sikhuluma nge-album esetshenzwa kuyona ya DUNCAN SKUVA. Ekunamahebezi ukuthi ngifeatureithiwe kuyona. Kodwa ke namhlanje uzokwazi ukuthi how far ithini progress. Young Cannibal kwamanje ayikho ingoma engisayirekhode nayo. For now ungabe usubscriber, ulike, ushare ilink nomngane wakho lapho azi ukuthi khona ishow ekuthiwa YCLIVE. Follow me at Young Cannibal KZN on YouTube, Instagram, Twitter, Facebook. Subscribe on YouTube at eGaliniTV. So far, DUNCAN uzokhipha i-single. Igama le single i-Weekend enkulu featuring OK Malum Cool Cat. Angazi ngingalindelani mina, angazi ukuthi ngathi silindele ini. Kodwa khona isnippet engeke ngasizwe lapha ngathi beshaya chorus. Le weekend enkulu, le weekend enkulu, le weekend enkulu kakhulu, le weekend enkulu, le weekend enkulu, le weekend enkulu kakhulu, le weekend enkulu kakhulu namhlanje angibuyi ngizolala malundi. Le weekend enkulu kakhulu namhlanje angibuyi ngizolala malundi. Angazi mina ithi opinion yami ngathini ngingalindelani DUNCAN no OK Malum Cool Cat. Kodwa ngathi ba abantu vele abashaya ingoma zokumnandi yabo, zokuba sema clubbing, emaphathini, emgrooveni yabo. So ngiyathemba ukuthi mhlambe bapheke into entswembu ngempela. Angazi ukuthi unicabangani. Ungashare umbono wakho lapho kuma comment. Ucabanga ukuthi ingoma i-collab e-blind le. Cabanga ukuthi idea grand for isingle yokuqala kule album lezophuma. Angizwe ngicabanga ngetitle yengoma. Mina ngicabanga ukuthi iyamatcha nama brand abo, njengoba sebengishilo ukuthi ngicabanga ukuthi abantu abashaya vele ingoma zobumnandi yabo zokugroove. Ngicabanga ukuthi mebethi weekend enkulu into abazokhuluma ngayo na we predict ukuthi bazokhuluma ukuthi sikenkwarini kwenzakala ukuthi nokuthi angazi, but nawe ungangitshela socabangani. Igama le-album ngizokuthiwa incwadi yezono. Incwadi yezono, the book of sins. Wayifuna SKUVA. Wena kusikhotheni ngisoni kumbhali encwadi yezono kugcwele igama. Lalela mina bo accuse bami ngesono siqeda indlala sakhe isaba. Lilizela mfelokazi akuzena ndaba ndiyothi lethi ibhokisi yengane yakho mina yami bengibhala nti yobinyuka ntambama. Kumlilo wesikhoko ngisikhwama senyongo. Ngiphuphe libe lenza umvuku ngaphakathi buyi ubuthongo. Yebo baba. Ngishanyisa nini. Isiphambanisa ujaji strati trap trans police class mase iqede. But ungamfollow on every social media platform. It's DUNCAN SKUVA. Uzwele nawe lapho. But as far as for Young Cannibal ukuthi khona yena ku-album, Young Cannibal ukhona umfundo given ngadi. Young Cannibal kwamanje ayikho ingoma engisayirekhode nayo, but ngangimtshelile ukuthi akalokhuzana. Ngangimtshelile ukuthi khona ngiphazamisa ngecall la skis. Ngangimtshelile ukuthi akabhale something because why ngicelile i-feature I think la ku Facebook ngathi mina ayikho ijive. Singayishaya ngamtshela ukuthi akangene kumabhiza because I think bebendawonye nginomabhiza eJozi. Ngathi akatshela umabhiza amshayile isigubhu ashaya iverse angithumelele yabo. So yangisalindile ke ukuthi angishayelele athumele la ngizwe ukuthi khamba kanjani. If kodwa nakhona ngizwe ukuthi iyafitha ukungena kwi-album ngizoyifaka yabo, but ngiyamthemba ke. Yeah, njengoba bese nisuyile kwi-clip le ebengindlalela yona yakho DUNCAN ye-live kade ishaye izolo. Iyona progress leyo okwamanje kusayiloko nje. Ngiye ngaba se studio no MPZ njengoba naye eshilo ukuthi
ulindele ukuthi ngisende something. MPs bemsendelile angazi noma beseyibonile yini message yalokho nina lapho on Facebook ngangi live nayizwe ingoma and nayithanda. Okay, isample yokuqala le eseyisenzelele uDuncan. Mangayithanda ingoma siyayiqedela kube yethu. Yeah, mabhizi uthele ngoma siyenze kube yokuqala seyisendele uDuncan last time wathi angisende something uzoyiqhubeka yena. So isample lokuqala leli. Yeah. What's up, people? What's up, niggas? If ithandwa yinina vele music iswenzela nina, I believe ukuthi nawe uzoyithanda yabo. So I think as soon as eyizwa uzo reply. Ngangisashaya ichorus kuphela, anganoma mhlawumbe ulindele ukuthi ngishaye neverse yini ngaphezulu. But angifunanga ukuthi ngifake effort eningi engomeni engingazi ukuthi ngiyogcina ngishaya ngedwa noma iyona yini lazo i-approve yabo. Engayithanda ukuthi ingaqualify kwi-album, so nalowo ngicela ukuthi nikulindele ngingabe ukuthi mhlambe sikhuphula ama-expectations kakhulu ukuze kube ukuthi ngelinye ilanga mhlambe khona ukuchathela omunye kuvayelwana ngaphandle yabo. But I'm glad ukuthi sisonke nani yenzeka lento and isihambe yaze yafika la. Watch out for i-album yaDuncan iyaphuma very soon, incwadi yezono. Until the next episode, sikhuluma noma ingane sifuna ukukhuluma ngayo. YCLIVE. You wanna know YCLIVE? Ngoba sikhuluma noma ingane.